ufanele ukuthi unyiswa. Siyabonga Baba egameni likaJesu sikunikeza lonke udumo sithi bayethe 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 ngangamshiye ezulu mandla ethu kunqoba kwethu bayethe twala lethu bayethe kulunga kwethu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu sibongeleke nakulesikhathi udumo namandla imbeko nenkazimulo kwelika Kristu Jesu igama namanje kuze kube phakade naphakade amen. Shayeli umoya engcwele izandla ngegama lika Jesu. Praise the Lord. Asinibingelele bangcwele ngegama lika Jesu. Bengisho ukuthi sinibingelele ngegama lika Jesu. Are you still happy? Ake ngibona izandla abajabulile. Thank you. God bless you. Usuku lwakho lolu. Aw amen. Qedela olwabani lo suku. Awusho kahle. Aw amen. Uma bokungenzeka kuyashisa kona. Kodwa niqaqene niyikhawu ngathi kusesikhawini. Uma bokungenzeka phofu ke ngeke uthini umuntu nakahlala isitulo uyasithandazela. Kodwa uma bokungenzeka laba bangale babuye ngapha bagcwalise nala. Uma bokungenzeka nala ubuka indawo engakanani. Ngiyayibona nami leni ibalekelayo. Nifuna ukushaya umoya usangena lapha. Ngiyabonga nje. Siyabonga. Kunomoya wobunye nje oye uzwakale bese udosa izinto. Siyabonga. Siyabonga bangcwele. Siyabonga. Singabayeka abanezingane nabanye ke abazalwane asiphoqile. Siyabonga. Kodwa abafundisi nabakhona beze babonakale la phambili. Singajabula. Masibonge kakhulu bangcwele egameni likaJesu. Ibe mnandi lemvuselelo. Ibe mnandi lemvuselelo. Nidlile. Umuntu odlileke kufanele kuzwakala abhodla. Aw amen. Ukwambona umuntu edla utshwala ubhodla bona. Angazi ke nini niyawubhodlela phi. Akusi health nakukudla kungekho la uphinde uye khona uyokhipha. Ena ningizwanga ne. Naw lokufaka njalo ungayi khona la kuyiwa khona. Uba nenxaka. Asibingelele ke bonke abafundisi abakhona. Jabule kakhulu kubona baba mashinini bekhona nabakeni bazame ngezandla bonke abafundisi. Egameni likaJesu. Ngixolele ke mntakanyikiza abanye ibongo angikazazi kahle. Ngizawusizwa nguwe kodwa siyabonga inceke zenkosi ukunibona nikhona. Ngicela ukushare emva kwawo base ngishare lokufushana bese uzaneleza emva kwami. Aw amen. Afika athi 1 2 bese siyathandaza. Siyavumelana. Angithi mina ngiyayikhulumela nje. Then ke yena uzawuza eseshisa. Anenze varam. Mina na ungibuka vele ungathi awu cha. Ngasimosa isikhathi sami. Kanti hey waze wayenza into enhle. Aw amen. Iphila nsizwa lamfana besimkhulekela izolo nomama wakhe. Abekho. Okay.
bengithi nangiphuma la ngizayondlula lela abahlala khona before ngihamba. Amanye amadimoni adinga uyonyathela ekhaya, especially loya uyabonakala nje ukuthi ngishilo kumama wakhe. Angimazi kodwa umuntu nawo bekade befuna ukumenza umkhoba, uyambona nje ukuthi bekathwetshulwa lo, bekathwetshulwa. Ake sithathe isifundo nje, ningalali kanti noma ningalala nje ningishiyele laba bazolalela. Abanye balale, ngizoshumayeza laba bavukile, nakuvuka abanye nabanye bangaphinde balale. Uma abantu balala mshini kushumayela uPaul, walala umfana waze wawe efastereni. Bangahlala bangalali kithi, ngaba umhlolo. Namhla ngizothanda sithathe indawo ezimbili. Oqala ibhekana nabantu ku-ministry, abashumayelayo, ngaba ama-elder, ngaba abafundisi. Lesoqala isifundo ngizoqala kubo noma siside kangaka, kodwa bese ngigcina ke nawo wonke omunye umuntu agcine etholile la. Sifunda thina sonke incwadi ka 1 Samuel, making of a leader, ukwenziwa komholi. Come class, sikhuluma ngokwenziwa komholi. Thank you. Aninganizwa, sikhuluma ukwenziwa komholi. Ungakhohlwa nje obuhleli phansi, akumelanga uloku wena wahlala phansi. Kufanele na usuka phansi nawe uyomela abanye, okubonakala ukuthi wenziwe. Nabangizwa Nkosi yami, akusi right ukuthi wena solo wasindiswa ugugele ebhenjini. Uzosho uthi isipho sami nje ukulalela abazalwane. Angiboni ku right lokho. Aw, amen. Uma umholi ezoba umholi kufanele alandele nazi impawanyana ezincane la engicela sikhulumisane ngaso. 1 Samuel chapter 24, udaba lwethu luqala kuyo verse 1 uze kuyophela le ku 22, kodwa sizothatha nje amavesi ambalwa ngoba manje ngisakhuluma ku level ya varsity. Then ke ngizawubuya sibuye kubo matric laba, bese ke uzanela sibonela i-crash yonke ke le, ngoba i-class lethu lihlangene enabangizwanga yazi. Oniyangizwa kanti kusho ukuthi sizoqala ngokudla okulukhunyana, bese siza ngokuphakathi, bese hayi nawusele kuloko okugcina ke hayi ngokukhalelwa impela. Ungaphuma ungadlanga konke, hayi ngokukhalelwa. Awusifundele ke sis, qala ku verse 1 ngizokutshela nje, ngeke sifunde lo sonke lesahluko. 1 Samuel chapter 24, wena obhalayo from verse 1 to 22, but manje sizofunda only amavesana nje ambalwa kuqaleni, bese ekugcineni ngiyakutshela sizogcina ngoverse 17.
qala ku-1 manje. When Saul came back from fighting the Philistine, he was told that David was in the wilderness near Engedi. Saul took 3,000 of the best soldiers in Israel and went looking for David and his men east of Wild Goat Roads. He came to a cave close to some sheep, pens by the road, and went in to relieve himself. It happened to be the very cave in which David and his men were hiding far back in the cave. They said to him, "This is your chance. The Lord has told you that he would put your enemy in your power and you could do to him whatever you want to." David crept over the cut off a piece of Saul's robe without Saul's knowing it. But David's conscience began to trouble him. And he said to his men, "May the Lord keep me from doing any harm to my master, whom the Lord chose as king. I must not harm him in the least, but he is the king chosen by the Lord." So David convinced his men that they should not attack Saul. Saul got up, left the cave, and started on his way. Then David went out after him and called to him, "Your Majesty." Saul turned around, and David bowed down to the ground in respect and said, "Why do you listen to people who say that I am trying to harm you? You can see for yourself that just now in the cave, the Lord put you in my power. Some of my men told me to kill you, but I felt sorry for you and said that I would not harm you in the least, because you are the one whom the Lord chose to be king. Look, my father, look at the piece of your robe I am holding. I could have killed you, but instead I only cut this off. This should convince you that I have no thought of rebelling against you or of harming you. You are hunting me down to kill me, even though I have not done you any wrong. May the Lord judge which one of us is wrong. May he punish you for your acting against me." Baba siyalibonga izwi lakho, suthise ngalo ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Ukwenziwa komholi angeke ungakhohlwa. Ngiyacabanga izolo sambe kamnandi sikhuluma indaba ukuthi sikhuluma namakhaya nje. Hamba okwenza kahle ekhaya, ngoba baza kukhumbula ngelinye ilanga. Awu, amen. Ukwenziwa komholi kufanele ubambe nazo into ezimbili bese siyavala. Nedingisanizwa ungathani ka connect. Ni connectile? Ngibona ngani noma khona abangenayo ukuthi khona laba enibamukela ngamehlo. Lana sithola uDavide ugijinyiswa uSaul. uSaul ugudi la egijimiseni abantu abagcotshiwe. Ngoba uDavide akazenzanga. Kukhulume uNkulunkulu kuSamuel hamba ugcoba. And naye uSamuel walalela uNkulunkulu. Wayesesimene esinzima uSamuel. Ukuthi alalele uNkulunkulu kuyogcoba indoda. Ibe ikhona inkosi ebusayo. uSaul ukhona kodwa uNkulunkulu uthi hamba lapha eTshotshombeni uyogcoba uDavide. Kuthatha umuntu olalela uNkulunkulu. Ngoba into yamenza yamconvince uSamuel
ukuthi ngempela angisale ngiya. Wayelokhu ekhalela uSawuli. uNkulunkulu uthi kodwa uyomkhalela kuze kube nini? uSawuli sengimlahlile. Thatha amafutha akho, hamba ogcoba endlini kaJese. Awu amen. Niyalwazi udaba. Lento yenza gijinyiswe kangaka uDavide ugcobo nje. Now ngicela lokhu ukubambe wena obhala ipoint elimangalisayo leli linamandla kabi. Akabonanga uSaul ukuthi the time egijimisa uDavide uNkulunkulu uyamshiya yena. So unaka lo amgijimisayo. Ngamagama uNkulunkulu akanandaba nomgijimisi. uNkulunkulu unendaba nalo gijinyiswayo. Na ufuna uNkulunkulu akushiye nje bandleni. Gijimisa abantu uNkulunkulu abagcobile. Angiphinde leyo ndawana. Nangabe uyafuna ukuthi uNkulunkulu akuhlubuke. Mina ngeke ngithi bazalwane sanibona ekseni. Ngiyazi ekseni abanye ibreakfast abakalitholi. Nobuso babo nawukhuluma nabo fanele uyilungise vele. Amen bamlanda ekudeni kodwa sanibonana ekseni. Awaye amen. Angiyeke lokho. Kodwa asize kule ndawo. Ungalingi kungcono kabi bazalwane ukufulathelwa ngamadlozi. Mangabe nje ubuye enyangeni noma esangomeni sathabakini abaphansi bakufulathela ngiyakubongisa. Ngokubongelwa ukufulathelwa ngabaphasi. Nenhlanhla enkulu kabi. Fulathelwa abaphasi. Kodwa ngicela ungenzele into eyodwa. Ungalingi uvuma ukufulathelwa uNkulunkulu. Ungavumi. Enyeke inxaki esinayo ebandleni njoba ithende lizowa la abantu bazofika begcwele benogcobo uNkulunkulu kunezinto azenzile la. Kodwa ke manje uzothi ufika ube ugijinyiswa. Now isexwayiso engisilethayo ukuthi na ufuna ukushiwa uNkulunkulu gijimisana nabantu uNkulunkulu abagcobile. uNkulunkulu uzoyeka wena anake lo omgijimisayo. Hayi aningizwanga. Ake ngibone izandla abangizwile neqinisile ngempela. Abanye abantu ababoni ukuthi why uphumelela. Ukuthi basuke bakukhulume kabi kanti bayakupromote. You know the time ukhuluma umuntu kabi uyampromote. Sanibonani phela. Nangu noSaul emva kwaDavid indoda endala kangaka. Namhlanje la sifunda khona ke sibathola uDavid ungena emhumeni. noSaul agijimise lo adinwe ngoba ubuthongo buyakwazi ukumbamba umuntu. Ubuthongo bubamba igebengu zifuna amaphoyisa angazitholi kodwa ubuthongo ebusuku buvele buthi sowugijima eGhanoch lala. Alale etshontshile alale. Ubuthongo abunandaba noma ungakabanjwa amaphoyisa ubuthongo buyakubamba ubuthongo. Walala naye ngenhlanhla embi. Wangena kulomhume la uDavid ekhona. Awu amen. Walala ngesikhathi elele lapho abahamba noDavid bathi uNkulunkulu uyayibona into kaDayisho. Theyisitha sakho uzosiletha la. Nas. Qeda ngaso. Awu amen. Awukababona abantu abajabulela ukuqedwa kwezinto. Amen ukuqedwa kwabazalwane ebandleni. Awukababona abantu abajabulela ukuqedwa kwabantu. Nalaba ke bathi mqede nawe. Waya nayi into engimangazayo kakhulu bafundisi. Ukuthi uma azaye ayofika enkosini Mnyikiza uDavid asike
nalomphetho wengubo yakhe. Baphi laba abagade uSaul? Yabona ngifika lapho ngathi ngingangibizela abantu estadium. Kakhulu wonke amaphathi lawa ayokhethweni ngeyi22. Ngoba nina ngenzeka ningangizwa. Bona nangingakhuluma ngale party bangangizwa ngcono. Awu amen. Ukubeka nje indaba yokuthi futhi ungalisunduzi la ngalomuntu. Qedela ungalenzi njani la ngalomuntu. Miyeke umuntu agijimise aze ayifele yena angafi ngezandla zakho. Alisunduzi la ngalomuntu. David wathi ngiyanizwa, wathatha nje wasika, wathi ngeke ngimthinte ngibeke sami isandla kogcotshiwe. Not mina uDavid. Ngamagama wala ukulisunduza ilanga lakhe. Uyalibona lekhehle lihluphayo lapha ebandleni. Ngalisunduza ilanga lakhe. Nami ngiyambona uyakhathaza la tata. Ukhathaza niphuma niqhubeke nonke ngenxa yakhe. Miyekelena ayifele yena angafi ngenxa yezandla zenu. Ake ngikuhlebele. Hey man, ungathi ave ngikhuluma abakhona abafundisi abancane la. Ngoba ngesikhathi ilanga lishona komunye liyaphuma kuwe nene. Yabona uNkulunkulu lento ayenza kamnandi njengoba thina la cishe Africa nenxenye yeEurope manje siphapheme kusemini. Yabona khona balele khona la emhlabeni lishonile ilanga kubo. Njengoba lephumile kithi khona abanye libashonele bo. Impilo leyo. Ungajabuli ukuthi liyaphuma kuyilanga namhla. Ngoba njengoba lishona nakuloya naye lake lamphumela. Ngoba nawu lokwahlala usunduza abantu bazokusunduza nawe. Hey man, ungathi ngabe ngikhuluma nalabo abayokhethweni yazi. Ozwa nase inkulumeni zabo ukuthi la madoda ayasunduzana lawa. Yabona. Kana ufuna ukungena nje ukukhethwa akudingi nokuloku ushaya abanye abantu. Beka izinto oyithembile zakho nje. Ungalingisi labafana baqala babehluleka ukushela man. Yabona. Amaze izwakala la. Fika intombazana, yes, khuluma ke. Uyabona wena kunini ngilonga utshela. Ungitshela ukuthini? Ambambe ngqi. Waza. Athangambamba athi ngqi. Kunini ngikhuluma nawe. Awuvumi. Nalona ke siyatsheka ke na. Yo, ay ungathi bake bakubamba ngendlela owenza ngayo. Sotsheka kamnandi yo. Yo kahleke yo. Hayi man. Ukuthi mina nginomuntu engithandana naye uyazi. Ubando, ubhiza. Uyapi nalento ekhanda elikhulu kangaka? No, khuluma ubuhle bakho yekela amakhanda abanye abantu. Hey, hayi khona. Bari niyangizwa kancane. Kwenziwa komholi. Umholi nje akanandaba noloka abangisana nabanye abantu. Ubeka lento ayithembayo. Noma uyamhleba ukhuluma ngekhanda lakhe, ikhala lakhe ungathi Volkswagen. Ayanandaba iVolkswagen ayinikwa uJehova naye. Awu amen. But endlini kaJehova ngalenza iphutha lokugijimisa umuntu ogcotshwe uNkulunkulu. Kunaloko na ubona ukuthi ugcotshiwe lo, msondeze. Zama ukumakha.
zama ukummentorisha, zama ukumphasa libhola, bese uyamtshela ukuthi uyalishaya kodwa ukora ngomlenze wena, awukori ngenyawo. Shayise edolweni bese ukora bese uyajabula, yo ukorile, nix ukushaya emlenzeni la edolweni la. Awu amen. Yabona njobe ithende lizokwehla, ithi ngenihlebele. Buyani kumoya we-celebration. Njoba kumnandi nje. Sesikorile. Ukawayibona iclub nayo ikorile. Iphethwe umoya we-celebration. Baze basheshe bakore laba besitha sabo. Ngoba naba laba baloku bayagquma walishaya Vilakazi, awulibethile ntwana, nalo ibhola lisabuyele esenteni. Ukuthi uSathane umnqobile izolo, ukuthi ibhere ulubulela izolo, a celebrate uzukhohlwe ngoba ibhola lisabuyele esenteni. Sinabazalwana aba celebrate abaze bakhohlwe ukuthi ibhola qedela sabuyele esenteni. Kamama njoba ala uyabona laba ababegade uSawuli, mina ngiyababona mshini, babona kahle nje labantu babekhona beyigadile lenkosi, kodwa babengayigadanga ukuthi bayigade ngempela. Bagade lo kodwa bakuleya party ya David. Abangizwa. Bagade lo kodwa bona kahle hle babona liyashona ilanga la. Basahambisa umsebenzi weholo nje la. Hle bahambisa ipay bona ngokwabo. Yibo bebabiza uDavid. Hela lo uRobert. Njengoba esika umphetho nje bari emqedele. Uyabona njengoba bethi bamqedele. Bayazi uzoba inkosi. Ukuze ungenze kube Minister of Home Affairs now. And ayikho into ebuhlungu yokuthi ulinyazwe umuntu ongathi uprotecte wena. Liyena lo kanye ongathi ugade wena kanti uye kanye ozokulimaza. Uyabona izinso ngiye ngithi mina iyona part Agnes. Eyona weak kakhulu emzimbeni izinso. Kunethambo la elivikele izinso ngoba izinso kufanele ihlale kahle. Le thambo basuthu banalo libitswanyana abalalona lesapole. Akitsibi ke tla roba Sotho sa batho banna akebe kaya teng. Bari le thambo livikele izinto zisahleli kahle nje zioperate kahle, kukhona lo mvikeli. Sondela ke mntanami, but ngelinye ilanga ungena ku accident kuphuka le thambo. Into yokuqala le thambo naliphuke eliyenzayo lihlaba lento elivikele. Awukabuza ubuhlungu umfundisi wami uma ungakahlatshwa umuntu obekade akuvikela izolo. Umenzele yonke uzuspende nezimali zakho ngokwakho na usho ukuthi uyainvesta kanti hey ilona thambo liseduze lizokuhlaba ke leli. Phela manje bengishilo ngathi sizokhipha izaqheqhe nje. Asikhipha umlaza wamasi nje. Sikhipha izaqheqhe. Mangabe ufuna ukuba umholi. Kuke kubuhlungu bekushayila abazalwane. Benze into ezibuhlungu.
uthi na uze pulpit uzwe ungathi usindwa nayile Bible oliphethe. Uthi na ufika la inyama yakho ithi akubaphindisele nawe. And manje lokho sokuzoba wrong ngoba ipulpit akusiringa dinga nthobela la. Akusindawo yokushayana le. Ngoba le 20% against wena na uqala uyiphendula la so ulimaza nale 80% ehamba nawe. Abangizwa Muslim. Uthi na ufika la iverse alikho. Ufune lo mzalwane lo dade ongathi nakathandaza enkonzweni uye aphakamisa inkonzo. Umfune ukuthi akothandaze Lucy awuthandaze ubathi uyabheka uLucy ulovile namhlanje. Kusuke sidala nje salikwazi ithandazele. Baba ngegama lika Jesu uyabona inhlupheko esikuye emakhaya nawe usenhluphekweni nje obula. Na ubika inhlupheko wena ufuna umuntu ozakathi ukukuphakama. Hey niyajabula nina nisezulwini mina ngisemhlabeni la ngikhuluma ngezinto engihlangana nazo la. Noma kunjalo sondela mntanami ungalisunduzi ilanga lakhe. Kusho ukuthi R number 1 kunabo R abathathu la. R number 1 owenziwa uDavide, he rejected premature promotion. Ngoba uma ngabe wayelisunduzile ilanga lakhe wayezongena abuse kodwa engakaqedi kahle itest yakhe. So ukwala kwakhe ukubeka isandla. He rejected premature qedela angnizwa. Uma ethi woqotshiwe lo wayenza R wesibili. He respected divine order. Hey. Sinabantu kule insuku abangayihloniphi into kaNkuluNkulu noma ikuwe. Ngicela siye ku R number 3 bese ngiyavala. Ngiye kuloko. Ngazi noma ngisazoya yini. Funda ke from verse 17 sitholo R ogcina la. From verse 17. Then he said to David, "You are right, and I am wrong." Ubani lo shonjalo? Come class, ubani lo shonjalo? Uthi I'm wrong. Hey! Hlala mani wenza okuhle. Izitha zakho zize kusho zona ukuthi I'm wrong. Ah, Jesus. Nkosi. Ungaphindiseli inyama yakho uzwa ukuthi manje nami ngingakwazi ukuyenza lento ayenzayo. Bahlala kuzokhuluma bona kusasa. I was wrong. Qhubeka. You have been so good to me while I have done such wrong to you. Today you have shown how good you are to me because you did not kill me, even though the Lord put me in your power. How often does a man catch his enemy and then let him get away unharmed? The Lord bless you for what you have done to me today. Ubusiswa isitha sakhe. Yena lo bekade emgijimisa. Uthi the Lord bless you. Qhubeka khona la fika ngiqede khona nje. Now I am sure that you will be king of Israel. Now I know. And I'm sure you will be a king to Israel.
Qhubeka. and that the kingdom will continue under your rule. But promise me in the Lord's Ngamanye name. amagama ubesenza uR wokugcina la Okay. kuDavid. 1 sithe uDavid R number 1. Angnizwa. Thank you. Kanti benikhona impela. R number 2. Divine order. Uyabona R amenza manje. Uthi uyakhuluma kanti sowenza uR wokugcina uSaul. David, he received the kingdom from the king. He received qedela from the king. Kusho inkosi ithi now I know uzoba inkosi wena. Usemcela ngaloku ke. Promise me. But promise me in the Lord's name that you will spare my descendants, so that my name and my family's name will not be completely forgotten. Yenza isifungo phambi kwaJehova noma mina ngikugijimise kangaka. Inzalo yami ungayiphathi kabi. Ngababulala abantu abami. Hey, kukhona abantu abathi nabaxabene nawe baze babulale ngisho nabantwana bakho. Promise me. Ingako uDavid ethe phakathi esihlalweni ebusa akhumbule lamazwi. Athi usekhona yini endlini kaSawuli engingamenzela umusa? Endlini yesitha sami. Endlini yala ngangijinyiswa khona. Ngifuna ukumenzela umusa ngenxa kaJonathan. Uyakubona ukuthi kunzima? Ngengqondo yakho ngeke uyenzele. Sisi yizwa ngami. Ngani? Ngeke ungazenzisa nje amaviki amabili kwelesithathu uyabatshela phela nikhumbule ngeumuntu nami. Umuntu nami. Ayidingi ingqondo le. Idinga ukusizwa ngamandla ezulu. Ukuthi isitha sakho sesifile. Kodwa ubize omunye endlini yaso ukuthi ufuna uzohlala naye etafuleni. Is it possible? Is it possible? Yes, it's possible. Uma ukuposition right. Get right with God. Into eyenza kungabi possible kuwe ukuthi wajwayela ukuthi iva likhishwa ngelinye iva. Ungumuntu wameva moswena. Uhamba uphethe ameva nje nabagwaza nawe uyabagwaza. Ngathi ngaze nginibingelele sanibonani bandla lameva. Ay Nkosi yami angiqeda lamazwi. Now I know and I'm sure uzoba inkosi wena. Awufani nami. Ake kuvela abantu ebandleni abangafani nabanye abantu. Abathi nababulalana abazalwane kuvela uhlobo lwabazalwane oluphilisayo. Awufani nami wena. Awufani nami. Ngicela sibambe lokhu. Kunabantu abayisithupha. Laba bokugcina uzozibhalela wena. The people who played a very important role empilweni kaDavid. 6 yabantu. Kodwa ngenxa yesikhathi ngizothatha abathathu nje.
bese ngithi ukubuya kwilevel ake ngibona izandla bekade bengizwa ngempela phamse nje ngifuna ukukhomba babili basho lento bengisho khona manje awuyabona naba behlisa thank you uyazi nase uhleli kahle ungakhohlwa ukuthi kule ndawo ohleli kuyo obani abantu abaze bakwenza waba kule ndawo bafundisi uyazi sinengxaki yabantu thina saphumelela abona ungathi ufike yedwa Oh, lapha Jesus, Nkosi yami. Thank you. Thank you, Pastor. yabona mina angazi la kodwa mina elekithi bangibiza ngithi laba beqembe libusayo kuthi namanje ngithumela uMahlangu nje wasesekhunda ukuthi ayokhuluma nabo le bafuna ngikhulume nabo ngoba ngikhuluma iqiniso futhi ngiyabatshela ukuthi angikhulumeli ukuthi ningikhethe mina no nangathi ngingenele ukukhetho mina ngabe ngiyazidemota nje Ah, Jesus. uNkulunkulu ungenze ngabe iphezulu kabi lento engekuyo Praise the Lord. le ngekuyo nje That's true. nisangizwa Amen. ave kubhlungu kuye ebantwini unxenxe ngisho nevote labo ngokuthi ngizowenza yonke into nase bekukhethile abantu bafike bogogo bakumise befuna ukukhuluma nawe ipentsheni yabo idliwe ngabantu abaphilayo uthi nibokwenza iappointment awusayiphathi kahle lezalukwazi aningizwa khumbula nasulapha ukuthi ubekwe wobani walahlekelwa ilonto empilweni forget ayikho indaba yakho luthela iva ngami ngotshela nje ayikho impela indaba yakho nasulapha khumbula labantu abaye badlala irole yokuba istepis uDavide ke una 6 yabantu ababalekile abamenze waze wafinyelela ebukhosini oqala uSamuel Samuel wadlala irole emangalisayo ngiqale ngayo uma ngabe bongilalele yokuthalalele uJehova ayogcoba uDavide uSauli ekhona ukulalela uNkulunkulu lokho inkosi ikhona la uNkulunkulu athi thatha amafutha hamba lapha etshotshombeni uyogcoba omunye Aw, Nkosi yami. wadlala irole emangalisayo ubani lo oqala Samuel. uGcobo nobaphezu kwakhe umuntu wesibili wadlala irole emangalisayo umshini wami uJese uJese wadlala irole emangalisayo ngoba uDavide sondela bambanala iphuzu uDavide egcotshiwe akakwazi ukufinyelela kubonakale ugcobo lwakhe engekho uJese uJese wadlala indawo yokuba ubaba othumanayo All right. uyabona lo baba akanagcobo kodwa uthuma abantu abanogcobo Amen. nayo ke la ilahleka khona abantu bathi bangagcotshwa uNkulunkulu abasafuna ukuthunywa Hey, Jesu. Moya ngcwele. anikangizwa kanti yini Oh, Nkosi yami. once wagcotshwa uNkulunkulu wathandazela esisodwa isalukwazi salahla izinduku lapha ya na uthi ake ulungise nazi izitulo uthi uyangibona ukuthi nginogcobo lo Hey, Jesu. hey ngiyambonga uDavide owalalela uJesu onganagcobo Amen. balalele bona labo ngathi abanagcobo ngoba nabakuthuma bakusa la ugcobo lwakho luzobonakala khona Yes. Wow. oshanta paseka Thank you. Ah, Jesus. Ah, this is powerful, eh?
Hawu futhi yazi ngathi ngabe ngikhuluma kuntambama la kukhona khona kodwa kungabe yonke labantu ngifuna laba abaphethe ngoba yibona abanye abagijimisa abakhulu laba. Umuntu ahlale nento kaNkuluNkulu aze aguliswe imessage kaNkuluNkulu enganakwa ngoba indoda ivalile la ipulpit. Ubatho uyabuka ke ukuthi okay uvalile ubheke lento ayivalele ayikho nalento ayivalele. Kanti sengikhulume kabi yini? Uyazi khona abantu mfundisi izwa ngami ngikutshela. Kukhona abantu esingababeka izandla bayagula. Ngeke basaphila. Abaguliswa ihyperpeta, abaguliswa sugar dustbin, baguliswa imessage abangayikhulumanga. Imessage yawagugisa amathambo akho. Ngoba the time abazalwane bekuvalela kufanele uprofete kuguga amathambo akho. Noma kungabuya uBenihini phesheya ngeke uphile wena. Izwa ngami ukuthi uyophuliswa yini? Uyophuliswa ukuthi mhlanzana ukhipha the message. uNkulunkulu ayibekile once wayikhipha kubaleka yonke izifo umangala ukuthi awungalala kamnandi namhlanje kwenze njani. Hey bowuguliswa imessage. Ngimuzwa kahle uJeremiya athi bababulela abaprofeti. Babulela abaprofeti. Wendabe shantapha saka. Babulela abantu abafanele ngabe ibandla. Khona izinto ibandla bokufanele lingangeni kuzo. Bokufanele litshelwe abaprofeti ukuthi ake sinyuke. Ake sinyuke 3 days. uJehova uthi kunefu elizayo lizohlasela thine. Ake sinyuke. That is why eBhayibhelini kuzo zonke izipho eningazifuna uthi uPaul kakhulu ngabe ninxanele kuprofeti. Once kwahamba iprofesi ibandla lizokhulu lizoqhubeka kodwa libe uSamson abanganamehlo. I wonder bakhona yini labazalwane. Kodwa ungakhohlwa nogcobo lwakho lalela uma khuluma nogcobo lwakho lalela uma ngiyambona nje Jesse David akunandaba ukuthi ubogcotshwe wena ugcotshwe phambi kwami ngubonile thatha nasikhaftini mukusela uyabona isikhaftini nogcobo makwakunguwo uthi uyangicabangela kodwa nogcobo lungaka ngiyophatha izinkwa mina phatha labafowethu kodwa nawo umholi ulungiswa ukuzoba umholi kusasa uthatha zona lezi inkwa nogcobo uya kubafowethu kanti njoba uya nje ila kuzovela amandla ogcobo. Umuntu wesithathu wadlala irole emangalisayo kuDavid anikadinwa nesangezwa ngempela. Jesus umuntu wesithathu wadlala a very important role Goliath. Emva nje kokuthunywa kwakhe qi uGoliath khiphana umuntu nimlethela uthola bonke bayaveva nalabo abalethela ukudla uthi letha buyele ekhaya wena kuyaliwa la letha bafuna ukudla bacashile umfana uthi umhlolo umuntu uyawunikwana umuntu ongaba bathi uqalile uyaphapha uyazi kuyenzeka ukuthi uza nosizwe abantu bathi uyaphapha bake basho na ku road ephaphamisa ibandla lokulithandazela uPetro athi so ufikile nangu eminyango bathi uyaphapha guqa kuyathandazwa la
guqa wathi ngizobalalela kodwa ukuthi ngithandazela umuntu ngimuzwa nangula eminyango ngeke ngisathandaza bithi ngoba ngiyamuzwa ngisathandazelana impendulo ifikile kodwa ngisathandaza sanibonani waqhamuka umakabonga uGoliath ngoba le 40 days yakhe lokedlelesa khiphani indoda noSaul yaqhaqhazela khiphani indoda hayi David wathi bengilethe ukudla kona kodwa ungathi la khona into okufanele ngiyenze nginobufakazi mina ngake ngadlula kwizipho lobhere ibhere lathi liyangiqeda ngadlula ngake ngadlula ibhubesi lithi liyangiqeda nalo ngizodlula mina ngizodlula ngoba ngihambi ngedwa awayi amen bamthatha baya naye kuSaul wabeka lobufakazi wathi kahleke noma kunisho yena kudala azilwa izimpi kodwa ke nginitshele nami kudala ngilwa nali bhere ufuna iCV yami nayi bhere ibhubesi nalo uzoba omnye walapha lo uzokwandisa ubufakazi bami lo ngaye iCV yami izokhuluphala ngalo uSaul wanele ukuzwa la umazi uSaul wakhumula lakhe ibhanji hayi lapho ufika ngiqeda umntaka Saul uyazi amabhanji empi maningaba amasotsha ngathi lethani ibhanji mnikeni ahamba yona wakhumula lakhe ubufakazi buka David benza uSaul aphinde athi amazwi washoyo ubukhosi busukile kimi sale sobumbatha azangale nalapho uDavid athi hayi inkosi hayi imbatha walithatha ibhanji zithatha into oyinikwayo ngoba ziyiprofeti zala uyakhona uyabona namanje njengoba ngikhuluma kanje thatha lezi zinto ziyiprofeti zala wena uyakhona walithatha uDavid walimbatha kodwa manje inkosi lisafihla izandla inkosi kodwa lona ngiyabonga ukuthi ngelilanga ngiyime ngizoba inkosi okwamanje ake ngilwe ngalendlela engijwayele ngiyayibonga iprofesi akungibambele lobukhosi kancane nje wabuyisela ibhanji walithatha lo akasalithathe ethi sowubambela lo bekade alimbethe ngisaya lapha ya awu amen makabongwe uGoliath ngiyazi nje ukuthi ngikhuluma insumane lakini angiphinde makabongwe qedela mawa ungekho Goliath ngangiyohlala kanjani la ngikhuluma nawe ubhekene nowakho uGoliath ngasamzondi lo Goliath uyabona lo Goliath makabongwe lo Goliath olokuchukuluza ngoba ila kufanele kubonakala ukuthi ugcotshwe kangakanani ukuthi awazi mfundisi ukhuluma ngoba amateke ambethwe yimi awekho enyaweni zakho ayashisa lamateke mawabongwe lamateke ashisayo ngoba yiwo azosusa lobuwena aveze lokhu uNkulunkulu akubekile kuwe
kuyahlupha ukuhamba kuloku ukhumbuza abantu ukuthi mina phela ngogumbi nibobona kahle. Gumbi mina somkhando. Mina. Mehle enkomo mina. Yabona yena sengulandela mehle enkomo uzawuma phambi kwami. Lutho. Asa ngithi somkhando. Ngibiyele emva intweni zakithi. Kodwa kufuneka lezi zinto ezizokutsipa. Kunyamalale wena kuvele lento ekuwe. Very few yabantu abangizwayo ne. Oh niyangizwa ngempela. Ake sithathe nango yedwa ke bese ngiyavala. Namhla nangidosa kangaka. Kanti bengithi ngiyavala. Asiyeke le ndaba ngigcine ngobani. Sithe ubani owadlala irole yokuqala. Weza noCobo. Ubani wesibili. Wavela akanaCobo ke lo. Mari good kabi la ikuthumaneni. Uzumangala ukuthi kodwa lo baba nakafuna ukuthuma nje ubuka mina. Zanele. Lo baba kodwa yazi. Bengaka abantu abathumayo. Bengaka abantu abazele kodwa nafuna ukuthuma nje uthuma mina. Kututswa lento ekuwe. Vuma lokuthunywa. Ukuze uzobonakala na uhlangana nobani wesithathu. Sebashona phi ubani wesithathu. Makabonga uGoliath. Uzokwazi ukuhlabelela uthi uNkulunkulu thando lwakho Kithi labantu tulukhulu anikela endothana hallelujah siyabonga besuthi namhla Nkosi siyamakhala uma sibheka emuva uma wena ubungenathi abesaphele endleleni lalela bese uyayiyeka ezidlulile ngoba zizokubambelela ipast yakho izakubambelela bese ubheka phambili uthi sangena lapho kuthiwa mawungene khona awuphumi uthi saphuma lapho kuthiwa hakuphunywa Jesus sizongena akunandaba ukuthi umnotho uyawa uJesu akakawi sibheke yena hallelujah why ubuke ngiwayo engakawi yena as long uJesu angakawi lingawa irandi kodwa yena umile kuze kube phakade naphakade sangena lapho hoku kuthiwa ungene khona hopi uzisaphinde saphuma lapho kuthiwa hakuphunywa uyabona njengoba umnotho wenza nje bonke abangabheka abasusa amehlo abo kuleya ndoda uPetra zange akaze ahambe phezulu kolwandle kodwa ngelinye ilanga wathatha amanzi eqwilisa abantu yena wathatha amehlo wabheka le wahamba
abantu becwila kodwa yena wahamba. Yeah, Jesus. Hey, sizohamba umnotho ucwila. Hallelujah. Kodwa thina sizohamba. Hallelujah. Ngesikhathi belahla izindlu bethi angisakhona ukubhadala, abahamba naye nabalahla bona bayangena Ah, Jesus. ngoba khona labambhekileyo. Ngesikhathi belahla imoto bethe kungcono ngasahambi ngemoto, abahamba naye bathi siyangena. Oh, more Jesus. Hallelujah. Namhla Nkosi Namhla Nkosi siyamanga siyamangala masibheka sibheka emuva Nkosi ubonke nathi kabe safela emhlele Namhla Nkosi Namhla Nkosi siyamangala uma sibheka